Ishubile kaKing Zoso noWelile njengoba sazi ukuthi uKing Zoso intatheli kazwelonke, uWelile-ke isixovi sikazwelonke laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Bafowethu, kubonakale uZoso ephostile uWelile izolo wase ekhuluma amagama eziswana njengoba-ke kuzwakala futhi namanje uZoso ebhedla ulaka noWelile-ke ebese eyaphendula ethi wena Zoso kahle kahle ngiyakuzala. Noma ngingenalo ulwazi ukuthi lento iqale kanjani, kodwa-ke mlaleli wami ngikuphathela wona-ke amarekhodi akhe uWelile noZoso bekhuluma. Anginendaba noma ungangithuka iyona imfundiso oyifundisa izingane zakho le, iyona into oyifundisa izingane zakho le ukuthi ithuka inhlamba. Hayi cha mama wabantu, hayi uhlonishwa abantu bakini qhawe nezingane zakho. Mina nje babakhohlwa ngeke ngihloniphe nje umuntu ongayihloniphi kwayena. Hayi wena uyihloniphi kabi wena. Awuyihloniphi nje, uhlonishwa abantu bakini lapho, abantu bakini. Angiyeni wakini mina, angizalwa kini mina baba, ukungibheka kahle mina. Awuthi mina ngibhayiza njengawe mina, into ehamba igoxana notshwala usuku nosuku. Ngibhayizi mina mfana, ngibhayizi mina, ngisona isidakwa mina. Tshela lamatshwaleni ephuza izipoqo. Ngibhayizi mina mfethu, ngibhayizi mina, ungibheke kahle mina. Ngisona isidakwa mina sihambe sibulala nezipoqo la. Wena nje yonke into wena nje uma nje ngifuna ukuthi ungihloniphe kumele ngithengele utshwala njalo daily ukuze ukwathi ungihloniphe because uyisidakwa esilala ematshwaleni. Ujabulela ihenisi. Ujabula-ke, ujabulela ihenisi. Lalela-ke weZoso, lalela lapha-ke mfana. Mina ngunyoko ngiyakuzala, ngizokutshela-ke manje. Ngiyakubona ukuthi wakhoshisa umcineka ngokuthi uyomshuthela lo umcimbi wakhe, watshela ukuthi uyahlonipha. Usubona ukuthi manje sekufanele ugibele kithi boWelile. Mina ungalinge mina ungidakele. Ungalinge umncane kabi wena. Ngangihambe nawe le, usafufa uzigqoka ama-snacks eceleni langiswe. Sibheke eGoli qalungisa ukuboshwa. Hamba ungithinta udaka mangicole ngemuva. Namhlanje usuzobona ukuthi manje sekufanele mina kube into ozodlalela kimi kuyo. Mncane kabi wena. Ungalinge nje mina uzungidakele weZoso. Ngikwazi sagcwala izintuthwane mina ugcola ama-snacks. Uzama ukuthwala, uhamba uzivuthuzo la indlu esibhekele eGoli, unuka ishwami neyobo. Ngalinge ungidakele mina weZoso. Ngalinge nje weZoso uzungidakele mina. Ngalenyoka nje yasephepha suzoma ngami. Zokuxebula mina ngoba khona lapha emzini kaBhuti abohlala khona. Phuma umuzi wakho hambe wakho ongichaphaze kwini. KwaNtombela zokushaya mina. Ngadlale nje kimi. Ngisiya umngane wezingane mina. Zokushaya ngempela nje. Zokushaya nje ngempela. Amasimbi waphoste lapha ngamambu faka ithombe engasini umbuza ngisalukazi ngimdala kangaka zokuxebula ke mina. Angifuni nje ukuthi uzongenza isigidi sakho. Ungazami nje wakhe itrend ngami. Angifuni nje. Angifuni ngempela. Uma uzokushaya futhi ngushaya kithi, ngukhipha emzini kangizilohlala kuwo. Ngizongijwayela amasimba mina. Bhaxa mina. Dakelwa lapha. Ngikhohlisa womcina abantu manje ngiyahlonipha nesicini zokuxhabaza nathi manje. Wangichaphazi mina. Zokushaya mina. Zokushaya. Unyoko zokushaya. Khipha dodo ofaka lapha enkundleni. Ngehlisa isithunzi lapha. Ngimdala kangaka. Zokushaya mina. Phakame kabi wena. Le phakame yakhe izokwehla. Ingakho bengakufuni ogezane nje. Ingakho bengakufuni ogezane. Le ngqondo yakho sengiyakubona. Ufika wavola yonke into manje wena ngobugovu bakho. Phuca ngisho le mfana lwathe ehluphekela ologula lakho wamphucisela ndakhe lapha ezama ehambe eshutha abantu izintombi uthutha nanobani kusesho ifoni sekuyifa lakho namhlanje uphuca lwami isinkwa nakade izame sekukhuphuka wena ngalamango hamba wenza amavidiyo ngqozo emzini abantu hamba bakhokhela lethende sisangene eligovu leli ababuleli ngani bona ogezani soqhiko la ile ngane ugezani mina sangichaphaza eyintatheli angikhumbule eshutha amasimba kwaposta ngami engithuka ngihlonipha kabi xesha umncane ngakunukubisi wangidakelwa mina sokusaza ngempela mina sifuna kanyoko angisobe ngafuna itrend ngawe namsifuna kanyoko tshele mina ngazama itrend ngawe wona ufika izolo ngifike nini mina angithandi ngabantu abaphezulu waye ngihambe ngothi komgodi abantu abaphezulu awumungameli emakhosi aphethe umhlaba sangaze ngofuna itrend kungobunuka umchamo angidakelwa mina msifunwe nje thende ngathi thende ufika izolo lapha senawe eGoli ungasilutho ngaduma ngentathele shuthi imsangano mina welile hawu angimthuki ngani pho mina uZuma mangifuna itrend angithiwa ngani kungizweke mungameli ngoba phela ngifuna ukubukwake ngabuka ngawo ngobunuka umchamo nje angidakelwa mina thende ukunuka lokhuluma ngawo kwa ungafika ungisukele uzocabasa ngengandla fusaki ingane iyaqondiswa sisibheda mina ingane ngiyayikhahlela nje. Zahlipha mina zami ingane. Mina ngizathi idedlibeni mina umthaka.
tshele wayibona ingane yami le supporta okay mhla iyeke ama-dick dance ukuthi isuda enjani into ethule ithi du fundisekile 18 years wengane engayizala mina iyahlonipha umuntu iyamazi kube kuthiwa ngisidwedwe ngabe leyangane nayo ithuka abantu ngizale into efundile mina Thula Masibuko ngizale into efundile mina tshele phasa umatric athela amabhashela abawu2 yapapashela yami ingane yapashasa yahlonipha umthakazo lokho yahlonipha zahlonipha mina zami ingane ngayifundisa angidakala mina ungisukele ngimdala ungeyisi lapha ko life sekuthiwa manje ngingane ngifisa lokho ngangidakelwa mina tshela amasimba lapha ngale insizwa mina ehloniphakho ngisalanga ngiqhelishi yamshinta sethi shutha amanga ihamba isangana ithwala lapha nejehlimeni lensizwa mina fusek bombo kanyoko udoti siphanga ngisho umsebenzi walomfana lono owayengezwe lingaphumi kahle lomfana uhambe engene endlini zabantu eshutha ethi uthandana nosibani kuvulwa ifoni lo msebenzi uthathwe yiyo lo yamfana nje owayemncane kangaka ethi uphila ngani nje manje ngoba lo mfana nombonto uyagudla amaphilisi wathatha imali kuye clinic ngenxa kaZoso isiphanga yonke imisebenzi eyiphanga isihamba ingqongqoza izinto zabantu iyangqongqoza thiwa nangu makotwala ekhaya utholakale edayisa umzimba iqamba amanga ikhanti itore ngikho sakufenda yona hamba nalezagole nokushibhushi awuleyangane leyani nomoto nawo le ngane yasiphatha igole nomhlume manje isiphanga umsebenzi yezinye ingane lo yamfana nje loyani ubonto usaphefumula wena mfana yavule emncane kanje uzosuphanga imisebenzi yayo phangela bonke manje intathela umsebenzi lengane ifuna ukudla yodwa ayineliseki leyanto akubulala ugezani njengoba izolwa umntana sakhaya welile Phawula mayelana nempendulo noma ke ephendula yena ke uKing Zoso lapha ke entweni abakade ishini kanza ukuthi uwelile kanti akakwazi ukukhuluma ngafa amagama abantu iyavi lento ukuthi ngathi akubulala ugezana abafethu asize uvula khona lapha comment section ukuthi lithini ngempela mayelana nalolu daba ungakhohlwa ukulandela inkundleni zokuxhumana kanti lapha na Facebook ikhona iGolova TV News noma iGolova TV lapha ke ku TikTok ikhona iGolova TV_21 lapha ke ku TikTok ikhona iGolova TV kanti ke zonke inkundla zokuxhumana almost no Twitter ikhona iGolova TV ngizuvula khona mayelana nalolu daba ekuyilona besiphawula ngalo namhlanje.